Igcokama Elisha okuwumthandeni umfokaManqele osanda kugila imanga laphana e-workshop nase-Cape Town uvele wabhala nje isiqeshana futhi waphosta nama-screenshots akhombisa ukuthi akaneme neze ngalento lena esiyenziwa ilezi nsizwa ezimbili uLegend Manqele noKhuzani umfokaMpongose. Yini-ke emenza ukuthi enganami? Into emcasule kakhulu ukuthi lolu daba labo lokubangwa kwey'mali kugcine sekungena igama lakhe. Leyo nto leyo-ke yena-ke athi akayifuni. Uthi umthandeni into emenza ukuthi futhi imnyanyise ukuthi uKhuzani wayengamazi nje nhlobo, wafika nongizwe, waqala ukumazi nje ngongizwe. Manje-ke into esiyenzeka uKhuzani usekotela uduku umthandeni ukuze phela adume. Wathi akayithandi leyo nto leyo, ucela ukuthi le nonsense yabo beyenze ngenye indlela ngaphandle ukuthi befake igama lakhe, ngoba yena akangena, akazi futhi ukuthi uhlanganaphi mayelana ney'mali, akazi nje futhi ukuthi igama lakhe nje lingena ngaphi lapho ngoba wayengekho bevumelana futhi nje akahlanganisi lutho nje nabo ukuthi bamfaka ngaphi akazi nje naye. Ucela nje bekele nje igama lakhe phansi behlukane nje naye, yena ubhizi ney'nto zakhe ey'khala kamnandi. Njengoba simbona-ke egila iy'manga kulezi nsuku akafuneki ukuphazanyiswa umthandeni umfokaManqele.